Andik lupa sila. Ikut. Ini. Terus namanya. Umasa dalawam dulu. Umasa dalawam dulu. Umasa dalawam dulu. Umasa dalawam dulu. Sale nanti kita lanjut.
Siye pan. Siye pan. Ouais, non, il le fait ça. On peut aussi par la télé,
Yes, Lord.
Şair de maçı. Messi là. Yeah.
ukuthi yabo into oninzima out la ngosoka noma ngale usheshise bayasonga Luego paga nada, pues no.
Hey, tired now.
phethe naye inkunzimalanga la. Sebahambisa.
lemphakathi namaphethelo lonibingelelayo usiyabonga wakahlatshwayo. Cha sithi siyabonga ukubungaza nani lolu suku lanamhlanje belingeke luzobe impumelelo ngaphandle kwenu. Siyafisa ukuthi sikuthathe njengoba lunjalo uzolofika egcineni ngabikho ukuphoxana si-enjoy nje ngoba sila ngaphakathi. Siyabonga ukuseseka kwethu ukuba khona kwenu nangesandla senu nisifakile. Siyabonga somndeni wakahlatshwayo kube kuhle konke siyathokoza. Ngicela ukudlulisela nangu ubhuti omdala nabeka amazwi okubonga. Sanibona mphakathi wakithi eSidinsi. Uthula lo khuluma wala ekhaya siyabonga konke ukuthi ayikhambe kahle emcimbini nasengathi njengomphakathi ningasaqala. So into esicelayo ukuthi ke sihlale singene la ekhaya sithole sikutholayo. Siyabonga. Cela ke abantu baphathane kahle bengaxabani nkosana. Ngoba lokho akuzwakali kahle kodwa sithemba ukuthi abantu bazoyiphatha kahle. Konke kube kuhle siyabonga. Siyabonga yebo. Ngathi kuhambe kahle ngendlela esisabona ngayo asikaboni lutho olubi konke nje komcimbi sibona ukuthi kuhambe kahle. Sibonga kakhulu kunasenyanyeni zakhona kwahlatshwayo. Sibonga kini bosigujana esimathuthuva sithutha uMashawa umlungu kube kuhle konke nani bodabula ifunda baba wengane sithi kuhle nikhanyise njalo kulomuzi ukuze kube segcineni. Siyabonga. Ay uqalile yazi Sanibonga umphakathi wakithi nonke siyabonga ngokuzosingatha kulolu suku olukhulu kangaka nathi singebantu. Sibonga nje ukuthi nikwazile ukuzosingatha bangicela nilinde nje sizokwazi ukulokhuza nangenini ilanga ningadinwa niphinde nibe nathi. Siyabonga saba kwahlatshwayo. Phela ngiyisona. Hayi sithanda ukubonga bonke abantu abazile ukuthi besingathele bebe nathi kulomcimbi lona besiwenzile wahamba kahle bayiphatha kahle abantu bayiphatha kahle insizwa zendawo ngapha. Siyabonga bafethu ukuthi nisixhase nisisupport konke sisuke sikufisa ukuthi kwenzekile. Siyabonga asinawo amanye amagama nje sicela ukuthi abantu beyihloniphe beqhubeke nokuyihlonipha sikhiphe lokho sikhiphayo sishare ngoba sila ekhaya sizoshare sizodlulisa nothando futhi sicela nikwenzile nikwenze nakwabanye qhubeke nisisupport ngoba akugcini la kusaqhubeka nakamakhelwane kusaqhubeka nakuphi nami futhi mhlawumbe ngiyabuya nje ngisazonimela. So siyabonga inkosi ayibe nani. Mzakethu sithanda nje ukuyibongela somndeni wakahlatshwayo emcimbini wengane kababa uzakithi bese menzela inkonzo yokulungiselela ukuya emzini. Ngithi angibonge nje emphathini waseSidinsi ngakho konke ukusihlenga nibe nathi nje sibambisane kukho konke ubumnandi. Ngiyazibongela kakhulu inkosi inibusise nonke eSidinsi nabanye bonke abavakashile eSidinsi ebebekhona siyayibongela. Sibonge nakubazali nje abadedela izingane izintombi siyayibongela kakhulu. Siyabonga. Ngibonge ukuthole ithuba. Ngicela ukubonga kakhulu zonke ihambeli zethu kulomcimbi wanamhlanje. Ngibonge umndeni wakahlatshwayo ukuthi wenzele lo mcimbi wethu ube impumelelo. Phinde ngibonge umndeni wakwaSibiya nomndeni wakwaMasuku ngoba yibo bonke ngokubambisana abenze ukuthi lo mcimbi wethu ube impumelelo engaka. So ngifisa ukuthi ngalomcimbi ngoba soqalile nje qhubeke phambili konke kukhanye kube impumelelo yonke into esizama ukuyenza. Namuhla ke bekusuku lokuthi senza umkhehlo sikhehla uMahlatshwayo ngoba semkhehla ke uMahlatshwayo lokho kusuke sekuluphawu uthina sizwe samaZulu ukuthi ke lo muntu leyo useyinkehli usengagcaca noma nini ukube nje amandla akhona ngabe usuku lomgcaco sisuka nalo namhlanje sihamba nalo sibuyele ekhaya. Kodwa ke ngoba ngomakhelwane sizode sihamba siyobika ukuthi sihambe kanjani ekhaya siphinde sibuye futhi sesizoxoxisana sesenza amalungiselelo ogcina nomndeni wakwaHlatshwayo siyaba kwaMasuku nabakwaSibiya. Siyabonga kakhulu ngibonga kakhulu kuMahlatshwayo ngokubambisana lolu suku liqondane kahle ke futhi nokuthi kuzalwa ingane yethu ebizwa ngokuthi uEsethu eyenza iminyaka yesibili. Iminyaka yesibili nje ngincimishi yenza 2 years intombazanyana encane yethu. Ngiyabonga kakhulu umphathi wohlelo. Ngibingelela wonke umphakathi nabe besiphekezele
la esiyakhona emkhehlweni nalapha esikhona njengamanje sisemkhehlweni womshanami ozalo usisi wami. Mina ke ngubhekisisa lakhe Sibiya ngiphekezela umshanami ngifisa sengathi kungahamba kuze kufike ekugcineni umshanami ashade akhule engene kuBabaland ebe umnumzane ngufisela inhlahla mshanami khula masuku ube indoda ube nonkosikazi kusasa. Siyabonga kubafowethu abahambe kanye nathi bafika la esikhona njengamanje. Kusho mina ke induna yezinsizwa nenduna yesigodi ubhekisisa lakhe Sibiya. Amen. Siyabonga. Siyabonga kakhulu isumndeni wakaHlatshwayo ngalolu suku lomhla ka28 kuDisemba kuwumkhehlo kazakithi udadewethu kuhambe kahle konke. Sibonge nabakwaMasuku kwabamenzele khona njengomfazi wabo. Sithemba ukuthi nala semzini bazophathana kahle ezisiphathene kahle nathi nabo. Sicela nje inkosi ukuthi bahole le ndlela abayiqalile ukuthi bempumelele ihambe njalo ibheke phambili. Siyabonga kakhulu. Phakamisa ukubonga umcimbi owenziwe uSibari wethu usenzele kwakuhle ekhehla uzakithi wakithi ekhaya usisi wethu omdala. Sibonga kakhulu. Sibonga kakhulu okuhla kwesenzele khona bakwaMasuku. Ake sithembeke ukuthi kuzoqhubeka kuze kufike emshadweni. Sibonge nomphakathi osisingathile leli thuba elihle kangaka okungavamisile ukwenzeka. Siyabonga kubo bonke abasisingathile basixhasa basenzela konke umsebenzi wamuhle. Siyabonga bonhlanu yitho Mhayise kubonga mina uSimangele usisi wakazakithi omdala kunayo olama lomdala. Siyabonga kakhulu umsebenzi uhambe kahle. Siyabonga konhlanu yitho Mhayise. Siyabonga. Siyabonga ukuthatha leli thuba ngibonge uSomandla kakhulukazi oyena umnini mandla wonke oyena ongihlelele ngoba bengasikhona ukwazi kwami nokuqonda kwami kodwa konke okwenzakalile kube umusa izinto noma bezithi bese ngiyakhuleka yena bese yathambisa. Ngibonga konke ukuthi kube impumelelo. Ngibonge ngalolu suku olubaleke kangaka ukuthi lufikile lwaze futhi laphetheka kahle. Ngiyambonga uSomandla angisobe ngasuka kuyena bese ngibonga umkhonyana wami uMasuku Nhlane ukuthi ukwazile ukuthi agcine isethembiso ukuthi akwazi ukufezekisa lelu suku bekumele akwenze vele. Ngiyabonga kakhulu nabo bonke bebehambele lo mcimbi. Ngithi inkosi babusise nabafaka izandla kanjalo. Amen. Ngiphinde ngibonge kuyihlobo nomndeni nabangani besibambisane nabo suka kuqala lo msebenzi wabanjiswana nomkhonyana uMasuku ekhona phakathi sesiwumndeni njengamanje ukuthi konke besikushare ndawonye. Ngiyabonga kakhulu. uNkulunkulu abusise lapho bekuthathe khona aphinde abandisele aphinde asandisele nje izinsuku zokuphila size sifike ekugcineni nomhlanje. Ngiyabonga.